Lesi sikhungo sokugoma sivulwe ngesonto elidlule eTshwane. Iningi labantu abathutheleka kusona asebekhulile. Kepha manje nabaneminyaka engamashumi amathathu nanhlanu kuyaphezulu sebeyagoma. Kwakuhlelwe ukuba baqale ukugoma mhla lulunye kuNcwaba. Kepha abanye abapholisanga amaseko bagcine sebefika zibekwa nje. Lo somabhizinisi osemncane uthi yena ubengafuni ukugoma kepha kuyaphoqa. I'm in business myself, so I thought let me vaccinate so that we contribute towards reducing the numbers of this disease. UMnyango wezempilo uthi usugome abantu abangaphezulu ka-1.7 wezigidi kuleli. Uthi kodwa kusenezihibe kwezinye izikhungo zokugoma ezisanda kuvulwa. We do see negative stories which put people off, and some of those are purely fabricated and are overblown on what is going on. That's unfortunate. But the vast majority of people do want to be vaccinated and are coming forward, registering and then coming for vaccination. Nakuba seqalile ukugonywa kwentsha esikhulile, kepha nabantu abadala basagonywa. Angifila all right. Ngoba nase clinic bekuvukele clinic ese ngothatha igazi. Yangifila. Izibhelo zakamuva kwaZulu-Natal naseGauteng ziliphazamisile uhlelo lokugoma.